Kwenzakalani yini lenga ke kuleyo file? Le ndoda kuyiyona eyahlasela uSayile. uArjun unayo imidwebo yayo nayo imfanekiso yakhona. Oh Nkosi, sengivusane ngathela ingubo yami ngaleso. Eish, awu. Cela ungilandele ithishu. Ungatatazeli ngizokutholela yona. Bo, uhlasele uSayali. Futhi meke wamthola lo muntu lo. Na kanjani kuzobalula usasithole nathi? Sesizame ngayo yonke indlela kodwa lo muntu ohlaselele uzivale ubuso bonke akulula neze ukumbona kunzima. Ngeke ngikwazi mina ukukumela lokho ukuthi akatholakala umhlaseli ngizoloke ngilandela umkhono ngize ngiwuthole. Umfoka Supidara ngabheka agcine la ithanda khona. Kodwa akasoza amthole futhi bonke labantu abamhlaselile vele uViku sebahambisile. Isivumelwano ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora leshaka lombili kuStar Khanya kuphela.